Nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika. Sabingelela ohlelweni lethu-ke sinalo namhlanje. Igama lami King Sicaka Mwakaluqa, kanti le i-Black Live TV igama lohlelo sibuza umbuzo owodwa nje ukuthi uthakathwa ngubani. Siphinde sabuya futhi namhlanje nolunye udaba esizokhuluma ngalo, sizwe ukuthi bathini abantu abasivakashele namhlanje. Okusemqoka-ke siyabonga kakhulu ama-comment nama-like nama-subscribe enisenzela wona lapho, kuyabongeka kakhulu. Siyacela futhi ukuthi abantu bajwayele ukuwabuka nje amavidiyo onke aphele, ibuka ividiyo iphele before comment, ngoba ukubona amanye ama-comment ukuthi lo azange ayibuke yonke ividiyo, uvele wabuka isiqeshana esincane nje 10 minutes wayeseya-comment, okuyinto-ke egcina yenza sengazi ukuthi sekuphambana imibono lapha nalapha. Andasithanda ukubona abantu bephikisana. Buke nje ividiyo iphele Kolokoqo, futhi nina babukele Black Life ngiyanithemba abukeni lamavidiyo aphele Kolokoqo, wenza sure. Asibingelele kwesihambeli sethu esinaso namhlanje, sizwe ukuthi ngabe osivakashele ngani. Sawubona mama. Yebo sawubona mntanami. Ninjani kodwa? Ngiyaphila, unjani wena? Hawu sikhona, bona nje makubona thina sikanje siphila sayo. Injalo nje. Amen. Cha namhlanje-ke siyazi ukuthi mangabe abantu befika la suke sizokhuluma ngezinto ey'thile. Namhlanje-ke size nawe la uzosichazela ukuthi uthakathwa ngubani. Ake sizwe kudaba lakho mama. Mina olwami udaba mntanami lunzima kakhulu, kodwa-ke okubalulekile nje ukuthi angisho ukuthi ngangithakathwa umuntu oseduze nenhliziyo yami engangimthemba ngendlela eyisimangaliso. Lowo muntu ngangimbiza ngomngane, u-best friend. Okay. Uyena impela owangenza ukuthi ngingaphinde ngimthembe umuntu nje, ngimthathe ngokuthi uwumngani wami. Lwaphela ngiyafinish lelo themba. Mntanami, ebusheni bami-ke nganginomyeni. Yeah. Sengithole abantwana 4, amantombazana 3 nomfana oyedwa. Okay. Qala-ke sasishesha ukuthi uma usuthola umntwana bese ngazi ukuthi uyahamba uyohlala emzini usuganile, kodwa-ke ungakashadi ngokusemthethweni. Yebo. Ake kwahamba-ke umyeni wami kwase kuyaphoqeleka-ke ukuthi-ke sesilungiselela manje indaba yokuthi siyashada. Ngalungisa-ke zonke imfanelo-ke njengokujwayelekile, phela esekhokhile waletha iy'bizo, wenza yonke into mntanami. Yeah. Ayike bese nami sengiyahlela ukuthi sefanele ukuthi ngibe nalaba-ke abaphelezeli bami. Ngey'khathi zethu-ke mntanami kwakuthiwa yitromisi. Oh yeah. So nganginesitromisi-ke engangisibiza ngesitromisi esikhulu, ngoba yonke into ngangiyenza naye njengesitromisi sami phela esikhulu. Manje ngicabanga ukuthi-ke kuthiwe i-maid of honor. Oh yeah. Yeah. So-ke sihambeke naye silungise yonke into, kodwa kunalolu cingo nje lalokhu lingenile zonke iy'nsuku mhlambe kathathu. Le namba le iyi-private number. Lokhu ngayisaba lokho private number mntanami. Ingena kuba makuwena. Ingena kumina. Okay. Ave sathi lo muntu wesifazane uyoshada, ngishadile. Hayibo, ingxaki lento. Hayi, uma ingangenanga kabili ngelanga izongena kathathu. Oh yeah. Ngithi uma ngiliziba lolu cingo ngoba luyi-private number angaliphenduli. Hayi, kucaca ukuthi uzongifonela ngize ngayitshela athi ukuthini, angiliphendule lolu cingo zonke iy'nsuku uma efona angiliphenduli. Ngoba uma ngiliphendulile mhlawumbe ufona kanye noma kabili, ngiliphendule. Nede ngithi nje hello, athi ngithi uyoshada ngishada. Usho into eyodwa. Usho nje into eyodwa. Hayi, kuhambe mntanami siyalungisela umshado. Athi noma ungahamba ufike kuleso sitolo uthenge lezo y'ngubo lezo ezimhlophe loba live kodwa uyoshada ngishada. Ngithi uma ngithi ngiyangena esitolo ngiyothenga icathulo lukhala ucingo, ngilibambe. Athi noma ungangena kuleso sitolo uthenge lezo y'cathulo uyoshada ngishada. Hawu, ingxaki lento ngiba ngithe ngiyayibika lento emndenini, ngimbikele phela umnumzane. Umnumzane-ke futhi kumina uthembeke ngendlela eyisimanga. Ufika ngesikhathi esisodwa, ntambama uhamba ngesikhathi esisodwa. Uma ekhona alungeni lolu cingo, kodwa uma engekho hayibo. Ngithi uma ngithi ngiyamtshela athi indaba pho uma ngabe kukhona mina angafoni lo muntu wakho. Hayi ukuthi ngelinye ilanga azathi awuthi-ke ngayi-ke namhlanje emsebenzini. Hayi kuyahlaleka ngayi emsebenzini lungangeni ucingo. Ahamba emsebenzini lungena ucingo. Ayike ngagcina sengize ngilijwayele ukuthi ucingo nje olwami olungenayo. Yebo.
Ayike kuthi-ke sisi ngolesihlanu-ke ngizoshada uMgqibelo. Ayike sihleli-ke kumnandi-ke kuyapractice-wa khona nje lokhu ecula iculo elilodwa ethi isencane lengane ubani nobengasha emncane kangaka. Hayi nginganaki futhi. Lo ocala leli culo njalo uma ngabe sipractice ucula nje lelo culo. Yilo engithi mntanami Stromi sami esikhulu. Kodwa-ke futhi-ke kungithokoziseke nokho. Kufika ilanga lomshado sesiwathengile mntanami amaringi. Nalapha esitolo samaringi futhi lwangena ucingo. Ngathi lo wathi njengoba ulinganisa lawo maringi nje uyoshada ngishada. Angithi manje Stromi sami yonke into engiyenzayo ngiyamtshela phela njengomngane, ngiyam-informa yonke into eyenzekalayo. Kodwa nje kimi akufiki. Kodwa lokho ebuzile uma wami uthi wemntanami lolu cingo unyawo nonyawo onyathela ngalo lo muntu wazi yonke into ubani? Ngithi ngiyababuka abangane ngababoni, ngithi ngiyawubuka umndeni futhi nakhona ngamboni. Ngithi ngicela ukuthi ngingabe nemizidlo. Lafika ilanga lomshado ngani nami ngeke uzokholwa. Ngangishaya ngibaba mhlophe ethe qwathi nake sasifa amaveli ethu kwakuncenyana nje kufika le mahlombo ngamavelana ethu. Lapho-ke sebengiphafile mntanami ngiphafile. Sasimbiza ngomphafo-ke lo. Ngifakule ujobomvu. Ayike sengilindele umyeni-ke sesifikile-ke esontweni amabhasi thina sashada ngamabhasi-ke mntanami. Fikile amabhasi agcwele-ke manje agcwele abantu kuyacula esontweni kulindele umyeni. Ayike ifika imoto yomyeni. Ayike kukikizwe-ke kujatshule. Ngathi ngithi ngiyehla. Ngazi ukwenzekalani. Kwaphila kanjalo nje. Ngathi ngithi ngiyehla. Ngathi zwi. Hayibo ngathi kwenzekalani. Ngathi ngithi ngezwe isifudumezi. Ngathi uma ngizwe ngabona kuphephuka zonke izinto. Ngathi ngisamangela ngabe kwenzenjani. Ngabona umlilo mntanami ngeke ukholwe. Kwavutha kwangube ngiyigqokile kwafutha. Ngagcina sengimapona senginje. Lento ibona uwewedwa. Kodwa ngiyasha nabo bayabona. Uyazizwa uyasho. Ngiyasha nabo bayawubona umlilo. Abantu. Bangikhumula kile ngubo. Uyazi ukuthi mntanami ngangazi ukuthi ngiyoke ngibe nobuso msha. Ngoba ngangiphelile. Angazi kwenzekalani. Ngaphaphama sengiphaphama esibhedlela. Ngahlala khona izinyanga ezimbili zonke. Ngingazazi igama lami, ngingazi lutho nje. Ngangishe mina umzimba wonke mntama ngihlale nginqona esibhedlela. Kaze ngalinda ukuthi kufike izingane zami-ke la umqondo usubuyile sengiphaphamile. Abantu abami kwenze njani? Bathi sibonga ukuthi nje uvukile. Okunye nokunye sesobuya sikhulume uma ngabe usulungile. Angiphindanga-ke ngambona lo myeni kuze kube manje. Lo uzoshada naye. Yebo. Uphi u-best friend lo? Kwa best friend nje kwamyeni lobo bobabili angiphindanga ngababona. U-best friend wawumakhelwane. Okay. Walahle kunomphela kuze kube namhlanje. Manje insolo zakho zithi uyena owenza lento. Awu akekho futhi omunye mntanami ukuthi ngaphuza ukumcabangela. Wakuthola kanjani ukuthi uyena wahamba wayobheka kwababona noma kwaba insolo zakho nisohlanganisa isitori sonke? Cha. Angithi phela njengoba kukhona omakhelwane kukhona abangani. Khona abalokhu bethi hayibo. Mpasopho intombi kayise kodwa kungafiki. Yabo. Noma sehambileke kwathiwa sasitheni kuwena. Ayikwakhona kumama ongithathayo-ke ongihambisa kubaba owafike nje wangibiza ngegama. Wathi mntanami uphi umakhelwane wakho, uphi umngani wakho, uphi best friend Ntombi kayise. Ngathi angimazi baba kulokhu ahamba. Washonaphi ngithi akaziwa. Nomndeni wakhe futhi awumazi. Wathi uphi umyeni wakho. Ngathi ngamkhipha ngisho enhlizweni. Wathi lapha bakhona-ke bandawonye. Sure. Kuze kube namhlanje akazi kwayena ukuthi ngagcina ngenze njani, akazi kwalezi ingane angishiya nazo. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi ngaleso sikhathi ngangisebenza eJardini loMlungu. Manje ngesikhathi usasibhedlela kuyikhoma 2 months waphinda wavuka akafiki nje yena. Uma ngithi mntanami walahleka esontweni emshadweni ongashadwanga. Ngiyafunga ngiyagomela. Hayi bamfaka udukane nezo lo muntu. So
kuze kube manje ayikho i-direction oyithola ukuthi bahlala ngakuphi. Angazi lutho ngisho umndeni wakhe naye usamfuna waze wakhathala. Sure. Angazi lutho nje ukuthi uyikhehle njani lapha ekhona mesaphila. Ake ngibuze ngoba uma uzokhetha abantu abakuhlalisayo emshadweni ngiyangibona abantu bakhetha abantu asebehlala nabo isikhathi eside kuba nomlando na ukuthi wena uzoba uhamba phambili ezintweni zami. Lo makhelwane wakho nasenihlala isikhathi esingakanani naye kwakunjani ubudlelwane bakho? Umntanami ngisho e-primary sasifunda naye. Saqala e-primary saya kwakuthiwa i-HP ngalezo ikhathi i-higher primary. Sasuka khona sayi secondary, sasuka e-secondary sayi high school. So nje umngani wami nje ngangazi ukuthi umngani wami owangempela. Manje lutho umlapho wendabuko ukuthi mhlawumbe athi ke asibuyisele okubi ngokubi. Wenzani emva ukuthi esekutholile konke? Ngathi nje konke kaJehova mntanami ngabonga ukuthi kulawa malangabi ngaphila. Ngathi angifuni ukubuyisela okubi ngokubi. uJehova uyombona kuphela. Nkukile namhlanje mntanami uyangibona ngithi. Kodwa ngoba ngahlala ekuthenini angeke ngiphindisele okubi ngokubi. Kuze kube manje ngiyaphila. Zikhulile futhi nezingane. Sure. Ngiyathemba ukuthi isitori sikamani yasizwa ke ekhaya ukuthi olwakho udaba lahamba kanjani maye sibuza ukuthi uthakathwa ngubani uyalibeka kudaba lakho ukuthi yilo muntu ayemthembile wayazi zonke izinto zakhe kanti unyonyobela ukuthatha umkhwenyana wakhe. Mhlawumbe ngoba uke wakuveza ukuthi njengamanje usizwe ungasamthembi umuntu inhlobo. Ukhona mhlawumbe okwenza kulungisa sosimo ngoba I believe ukuthi abantu abafani. Hayi ingane yami angifuni nje ungalisho iqiniso. Angithembi umuntu manje ngamcela nje uNkulunkulu ngicela ukuthi ngithembe izingane zami ezavundla kumina. Angithembi umuntu ngoba angithembi ngisho dadewethu, angithembi umuntu. Hayi ukuthi ngiyabazindlela kodwa nje bahle belapha ya ngihlalele ngedwa mntanami. Umuntu engangimthemba ke empilweni yami uma wami wamthatha kuJehova so ngisathemba umuntu. Imndeni yombili ithini? Umndeni wakho, umndeni wamkhonyana ukuyahlangana wahlala phansi mhlawumbe ayidingida le ndaba. Kaningi kabi mntanami, kaningi kabi kangangoba owami umndeni wathi unganjani sibuyisa inkomo. Wathi wakamkhonyana ngeke ibuyise inkomo phela umakoti akenzanga lutho. Sure. Hayi inkinga lelakho lokugcina mama mhlawumbe sesiyivala le ndaba yakho ofuna ukulisho nje kubabukeli bethu beBlack Life mayelana nezinto zokuthakatha nokuthakathana yonke le nto. Ngifuna ukusho ukuthi ukuthakatha nokuthakathwana kukhona futhi kuyenzeka futhi angeke sinqobe kukhona kuphela nje ukuthi ucele kuNkulunkulu nabantu bakini abadala ukuthi abalokho bekuvikelile njalo ngoba khona. Saba kakhulu mama nodaba lakho namhlanje. Ngiyabonga nami. Babukeli beBlack Life TV la sibheka khona ke ukuthi mhlambe umuntu uthakatha ngoba siyaluzwa ke udaba lika Elbeka ukuthi kwahamba phi kwenzakalana nini kanjani. Sicela kuwe lapha e-comment section qhubeka ke ucomment ukhulume nathi siza ukuthi uthini owakho umbono ngalokho. Nikhumbule futhi khona i-email egijima lapho mawukuthi mhlambe khona umlapho wendabuko ofuna ukumthwesa uphaphele gwalagwala wakusiza ungasithinta kuleyo email siza ukuthi ngabe kwenzakalani. Siyazwa futhi nabantu balokhu bekhale njalo bafuna abantu abazobasiza ezintweni ezahlukahlukene. Nathi ke asikwazi ukusukumela phezulu sikunikeza umuntu nje singamazi. Safaka amazipho phansi sibheke ukuthi ubani othembeke ngempela ozokwazi ukunisiza. Ngabe ufuna ukuphakama ufuna ukwenzani zifuna izinto eziqondile engeze ukubuya kusasa zithi sisikenyiwe ngoba kwiBlack Life sibhekene ngqo nabalaphi bendabuko abenza ukukhohlakala kubantu. Asibonge ngani zakwethu ohlelweni lethu uthakathwa ngubani sophinde sibonane kwenye episode elandelayo.